Sanibonani. Ngithemba ukuthi niyaphila ngane zakwethu. Nami ngithi cha, angisike elijikayo kulolu daba lwengozi eyenzakalile eVan Bay, la khona okulimale khona ingane, kwalahleka umphefumulo wengane ezu14 esandleni sika malume obushayela imoto ethwala ingane zesikole. Omunye uzothi waye ngiphawula seku-late kanje, sekudaba oselithanda ukuthi lidlule. Cha, ngiphawula seku-late because bengifuna ukuthi abantu behlise ama emotions, bengilalele ngeqiniso lempilo. Mina ke mangibheka udaba, angilibheki ngobuhlungu balo, angilibheki futhi ngesililo, angilibheki ngendlela wonke umuntu akasuke udaba elibheka ngakhona. Ngilibheka nje ngehlo lami, ngoku-understanda ukuthi le impilo, and impilo ayibuzi kuwe ngefuna ukukwenza namhlanje, iyazenzela, futhi ayikuphi nethuba lokuthi ukhethe okulokho esifuna ukuthi kwenzeke namhlanje kuwe, uyakufuna noma ukufuni. Lwambhem loya ube wrong ngayo yonke indlela ngokubeka impilo yengane engcupheni kuze kufike ekutheni kuphume nemphefumulo. Kodwa futhi njengomuntu omnyama, nokwazi ukuthi unokuvuka ekuseni ungenayo inhloso ezimbi, uthi uma ususendaweni uzithole uthatha izinqumo ezizoshintsha impilo yakho forever, ezobeka impilo yabantu engcupheni. Nakho la ngikhona, bafowethu. Akavukanga lo mbhemo ephethe isibhamu wathi ufisa ukubulala ingane. Futhi lo muntu lona akukho la akathe khona namhlanje uzofisa ukuthi mayengena emotweni awise imoto kulimala ingane, kodwa ngenxa zobudedengu bakhe kwenzekile lokho. Makwenzeka sekuyona situation akayithole kuyona le, and ama consequences akhona. Engingakuthandi, abantu abaseceleni abafisa ukuzenza kangcono ngesimo esisuke sehlele omunye umuntu ngokungenhloso ngenxa zobudedengu. Bukhona ubudedengu esibubiza ngephutha, ubudedengu mase kuzoba khona inhloso. Lo muntu akavukanga wayemzini umuntu, noma akayanga creche wafika i-light, creche yavutha, yavutha. Lo ubevuke nje ekuseni emsebenzini. Singabantu abamnyama, izimo ngaphansi komuntu omnyama ziyenzeka. Impilo yomuntu omnyama ihlezi ilengene egodini lethunzi lokufa noma ilengele ejele. So ey, ngilwa nomuntu ozenza ngcono ngesimo esibhekene nomunye umuntu. Kuhambelana nokuzwelana nemindeni elahlekelwe imphefumulo ey'nganeni zabo. Yes, azizwelane nomndeni kakhulu, futhi akwenziwe izaba zokuthi uhulumeni abe nesinxephezelo emphefumulweni elahlekileyo, kodwa kunomphefumulo osindileyo. Lo mphefumulo osindileyo, bafowethu, asingawenzi umphefumulo ka-15. Kumele asifunde isifundo, kodwa umuntu akangangcwatshwa ephila. He's only 22, 22. Ngithulile, ngacabanga umfana wakithi osafunda ukushayela la, ukuthi yazi ungamthuma umfana ukuthi akahambe eyokulandela abantu osebenza nabo, ababuyisa balethe ngapha, dududu, sekwenzeka ingozi emgwaqweni, umfana usebaqedile abantu, sekufa abantu. Umfana wakithi bethunywe yimi egameni lokumsebenzi, sesikwisimo esinje. Awu, kwenzeke kanjani na? Sithi mase siyabheka, kube ubudedengu, ubudedengu bami, ubudedengu bakhe obuze bagcina bamenza bafika esimeni. Ngithi akangaphanishwa yini na? Ngithi akaphanishwe, kodwa akangangcwatshwa ephila umuntu, ngoba kusemhlabeni. Emhlabeni izimo ziyenzeka, impilo ayizikhetheli. I-situation lo bhuti akasithole kuyona, njoba nginemoto, i-situation engangasithola ngikuyona, njoba nawe unemoto, i-situation nawe akwasithola ukuyona. O-driver abaningi bake basithola bese situation efana nalomfowethu eyenzakalile. Bafowethu, nongabe udriver wetekisi, nongaba odriver bama-truck, ba-careless kanjani emgwaqweni. Lezi yazimo izimo ezizaziyo, sihlezi sibhekana nazo, sihlezi sivika abantu sekuvalwa amehlo, sihlezi sivikwa abantu sekuvalwa amehlo. In that case, as udriver, I faced it two or three times. Idinga nje ukuthi ube sober minded, uphinde urelax kulesiya simo, because lesa simo odriver abaningi sesibehlele. It's about calculation. You sometimes overtake not ngoba ujahile. You are overtaker ngoba usohambweni lwakho olubheke somewhere, and lolo hambo lwakho kumele ugcine ufikile. So akekho umuntu osuke ecabanga ukufa at that time. You just wanna overtake imoto. Uthi umuntu uye-overtake imoto kanti awukhakhuletanga kahle, u-overtake i-BM uhamba ngethez. Uthi umuntu uyanyathela, udrive we-BM anyathele. Njengamanje i-calculation yakho isiyakushaya, nansi imoto phambi kwakho. What do you do? Ubeka phansi umoya and pray ukuthi loya driver loya play along and make sure ukuthi uyakubona and wehlisa ispeed, ubuyele esayidini. You survive. I've survived in a space of ukuthi ngingene phakathi nendawo, imoto ebengi overtake zibe ngaka left wami because sezingivulelile isikhala. Lo ebengiqondene naye washona ngaka right wakhe, ngaka left wakhe, mina ngibe phakathi nendawo, ngiphume ngembobo yenaliti. Izimo ezenzakalayo lezo emgwaqweni zenzakalela noma ubani. Engikushoyo, ayingangcwatshwa ingane yabantu iphila. Asingabulali umphefumulo ka-15. If lo mfana ngempela ena 22, asingazenzi abantu abangcwele ngcwele. I-PDP yakhe ibise-expire, this and that and that. Hayibo, ubani ongaza expire i-PDP esebenza? Ubani umuntu ongaza expire license? Ubani ongakaza lahlekelwe license? Yebo, kuyicala, makaboshwe, makakujezele, kulungile. Kodwa wena umuntu omnyama, musu ukungcwaba ingane yakini egameni lento eyenzekile nakuwe ebingenzeka. Asikwazi ukuthi sibe nomphefumulo ka15 osulahlekile. Lo muntu ubengabambi inkunzi. Lo muntu was just being stupid and careless, reckless in that stance. Akwazi ukuthi lo muntu una 22 usengathiwa uya useshawa ngengozi yokuthi akasakwazi ukuphinda empilweni alungisa amaphutha akhe. Lemphefumulo elahlekile already iyomlandela impilo yakhe yonke. Lesi isimo esiyisifundo esingazi ukuthi isifundo esiyokuza kahle, athole ithuba lokulungisa impilo, noma isifundo esogcina simphelelisa ngaphansi kwama-bridge. But bantu bakithi, asingazenzi ingcono. Izimo nje eziyenzeka, thina sinokusindiswa udriver obehlakaniphile we-truck, esebonile ukuthi lo muntu wemoto encane uhlulwe i-calculation. Umfica udriver ebamba ibrake, eshone ngaka left. Kule situation, in as much as udriver wetekisi was wrong, but lokho akusho ukuthi abanye odriver could not fix the situation to avoid the accident from happening. Leya accident ebingavikeka. I've avoided ama accident amaningi abantu be wrong, maqede ngimthuke sengidlulile, kodwa i-accident ngiyivikile. So asivikeni ama accident emgwaqweni, ukuvika izimo ezikanje. Uma usuzithola usesimeni esinje, siyacela bobanye oshaya bashayeli, asisebenzisane emgwaqweni. Izimo ezinje azingenzeki. Yazi, noma ungabe uthiwa wathi uyaqhamuka, wasithola usubhekene ngeziqu zamehlo nomunye umshayeli, leyo ngozi iyavikeka. Sihlezi sizivika, sihlezi sibavika, ikakhulukazi nje uma uphuma ubheke ngakoNquthu, uqeda ukubamba i-Utrecht. Yabona leyo mgwaqo le, kuhlezi ku-overtake, kuhlezi kukubi la ko-Newcastle, koMajuba, kuhlezi kukubi. Hlezi sibavika, bahlezi bezivika. Azivikane emgwaqweni ngoba sishayela ngokwamaphutha. Akekho ungqoshishilizi lapha emgwaqweni, induku ziyamdida umviki. Lo mfana ubesemncaneke, ubengabambi inkunzi, ubesemsebenzini ezama about i-overload, nani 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 nani. Lokho yiphutha labazali kanye nomshayeli. Umzali uyifaka kanjani ingane yakhe emotweni egcwele? Uyazi inkinga umzali, umzali unaka kuphela ngoba sekunenkinga ekhane ekhala. Hayibo, usungaze nje mpintshise oma bengane abathi ingane ayimpintshiswa. Mina ngikhuluma nje, zonke izingane zami ezigibela ama transport ziyampintshiswa. Ngikhona ngiyabuka, namhla sekwenzeka ingozi ngiyobe sengiblame lo mfana. Ngiyifaka ingane mina, ngiyibona ukuthi imoto isikorokoro, ushibhe kabi nje uZix, ushibhe kabi uZix. Hey, lo uyadura nale moto yakhe, kambe phela iQuantum, udurela ukudlisha. Ngiyithatha ingane ngiyifake esikorokorweni, mase kwenzeka ingozi imina ngiyobe sengikhala kuqala, ngikhala ngomabhiza. Bafowethu, singabazali, akube sezandleni zethu ukuvikela izingane zethu. Asingakhekhelezi kwi-safety yezingane zethu. Akuthi sithi simgxeka lo umnikazi ka-driver because ubengabambi inkunzi, besemsebenzini ngokuba careless emsebenzini. Kufana nawe usemsebenzini, uthi usebenza ububhizi, uphuza itiye, kuchitheka inkomishi etiye, ithele keyboard. Iphutha, izinto ezenzakalayo lezi emsebenzini. Not ukuthi asikho buhlungu, not ukuthi asizwelani, siyazwelana, kodwa iqiniso lithini? Siqala nini ukukhuluma ngamaphoyisa ase South Africa akade emukele udrink before accident, but after accident ikhane besukuma, bebelinda ukuthi besukume kuze mase kufa abantu yini? Isinde nale video, isinde impela nale video. Kuningi, kuningi, kodwa njengamanje umuntu omhlabelo ubani? Ilo mfana una 22, obengabe umfana wakini, obengabe umfana wakithi, umfana naye ingane, akangilami nokungilami, ingane encane. Ukube nje kahle kahle bekumele ngabe sesevasithi kahle kahle. Kuleya ngozi kulimale ingane, even nalebi driver bekuyingane. Ukuba bekuwumuntu ona 35, ona 36, ona 40, besothi he knew better, but for the fact ukuthi una 22, let's give him a benefit of a doubt. Ubengakazi lutho and ubenganayo experience ukuthi angathwala imiphefumulo emsulwa nesemncane eminingi ngalolu hlobo. Ukudrive ingane akukhona kwabafana abancane, kudinga ubaba abadala, ingakho sibabiza ngomalume. Bafowethu, ngale video bengithi nami ngibeke wami umbono ngaphandle kokuthi ngize ngiyithole ngazuthi nami angizwelani nabalahlekelwe. Ngiyazwelana nabalahlekelwe. Ukufa into ekhona, ingozi ehlazi zenzeka emgwaqweni ngephutha elenziwe umuntu oyedwa, ngomuntu oyedwa ofune ukuba right, wafuna ukuprove ukuthi u-right, kwase kufa abantu. Udriver we-truck bekunendima kade ngayidlala, uyidlalile indima. Lo wetekisi obuyele eceleni, kwasho ukuthi nawe uyidlala late. Ezinye imoto beyisasipitelana kunale moto ebibeke iQuantum bump 2, ubona ukuthi abafuni ukuvula ispace, kodwa nakho naka abantu bafuna ukuprove, banama ego, bafuna ukuprove ukuthi u-wrong. Yebo, ngi-wrong, ngithukeni masime egarage, enzani indlela ukuthi ningiparake, ningimise, ningishaye, kodwa kungaze kufike ekutheni kulahleke imiphefumulo emingaka. Bo drive emgwaqweni, asidrivisane. Ngi-wrong, ngiyavuma. Asifani ngokwama personalities, siyaphapha abanye bethu, sifuna ukubukwa, sinemoto egijimayo. Asikho isidingo sokuprova ukuthi eyakhe igijima kakhulu kunami mase sibhekene nesimo la ekuzofa khona abantu. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. This is uKwazi Nsele. He's speaking about the accident lenteke lapha neVaal, taxi driver na truck driver. Uyasho ukuthi fine, solindile liphutha phela taxi driver, but simgcwabelana phila. Uthi it's not like uvuke ekuseni utitshela ukuthi namhlanje uyobulala 14 bantwana. It's something lengintekela nanobe ngangibani loyo. Bonke abantu bayadrayiva, bayawenta amaphutha emgwaceni. It's just that labanye baba netinhlanhla tingakhosti timpilo talabanye bantu. So ukhulume a mouthful, abantu abaningi bavumelana naye, but siyati ukuthi abantu abayihlangothi lunye njengemande. Some were disagreeing with him, ebasho ukuthi but this doesn't change the fact yokuthi ubulele abantwana labayi-14, and I think people are just missing the point ku-video yaKwazi Nsele. Please do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.